then we have to make a decision. Before we come at the course. This is my belief. Usisabathike ekugcineni uma sihlala nasizofa. Ngoba vele akukho umuntu osivakashelayo futhi sinoxhobo asithi lutho. Zimbili inkinga zethu. Sinoxhobo silambile. Si-isolateyiwe. Asikwazi ukubona nabanye abantu. Asikwazi ukushela nabo ama-ideas esinawo. Ngenxa ye-condition. Ley'ndaphezulu aba-isolated ama-conditions abo. Kunabantu abalahliwe balidethwa bephila. Bavelwa abantwaba bephila. Babulawa bephila. Barayiswa off bephila. Kwathiwa wena vele ethanini akuphumeleli muntu. Kwathiwa vele wena uyafuna nawe isimo sakho. Ziningi izinto osuke wayizama ukuphila ngcono akuphileki. And vele uzoze ufe ungakholwa. Uzoze ufe uyibethwe yiyona. Babambele abantwaba bephila. Balahliwe laba. Now this is my point. Sizohlalelani la size sife. Why are we staying here until we die? Let us take a step forward. Kesizama ukusuka la uthi omunye sisuka siyaphi. Masiyana pesa Maria sizobulawa injala. Futhi bazosothi kabuke eSamaria basixoshe. Basixoshela ukuthi sinothongo. Sizobathelela ngento engalapheki. Ngoba uthongo bekuyinto engalapheki. Uma siyakuba siyobathelela ngento engalapheki ngeke basivumele. Uma futhi sithi siyanapha kuma-Adam bazosibulala. So kumele senze njani? Akusuka madoda. Bathi babexoxa bodwa uthi omunye, you know what? Asingene awulama-Adam. Uthi omunye mabesibulala uthi lona sizofa. Uthi omunye mabesiyeka uthi lona sizophila. Hayi mabesibulala uthi lona siyafa. Uthi mabesiyeka uthi siyaphila. Kodwa njengamanje we are making a decision. We are not going back. We are moving forward. And once we are coming, asina unaisha khona. Siyanaula ukudla khona. We don't care what is the target. We don't care what is ashobile. Asina ikhali thina. Asina nkemba. Asina mkhonjo. Asina iphawu. Kodwa we are going forward. Siyanaula ukudla khona. Siyanaula ukudla khona. My parents basuka kufanele ntabanga. They took a step forward. Basuka izulu. Wasuka uNkulunkulu ezulwini. Wathi namba abantu abangabaliject. Namba abantu abalahliwe. Kodwa benzinto eshula abantu abaphilayo. Abantu abanokhoko benza into eshula abantu abaphilayo. Baya phambili. Sukuma izulu. uNkulunkulu wambungela wamultiply ama-40 steps alaba abagulayo. Kuthi bakunyathelo yi-1 kube ngathi kunyathelo isixuku. 1 step, 1 footstep kube ngathi kunyathela isixuku esikhulu. Angiphathi njengoba sekunyathela abantu abanye. Kwaba ngathi kuthatha izizwe zamahedi. Kwaba ngathi kulandwe nesizwe samaGibhithe sahlangana no-Israyeli bazohlasela i-Arab. Lithi iBhayibheli inkosi iseqamu namabutho yakhulisa wonke umuntu. Letha-ke kuthule khona umsindo enguzwayo. Ithi ngizwa umsindo wey'nqomo
When
kwenzakaleni bese uthi ngathatha isifungo ngeza namathe